yantokazi yasengivele ngabona ukuthi angachitha isikhathi ukhuluma nomthandeni lani lo Facebook sengivele ngibona ukuthi angachitha isikhathi ngivele ngithi nje asiphume mina nawe sibe date awuyini manje indaba phawu uqonda ukuthini mu react ngola vethu menza mezo 6 kulandelana hawu bamna bantu nehinti kuyazi hawu manje nje asinge ngempela hawu manje ngivanda ucingo kanjalo hawu khana amanzi akaseduze bo hawu hawu Ayikho ngeke namanzi aseduze yonke into yakhe iyashesha cha ungalivali baba Bengangcangile nje nancane. Conza ukuncema. Valentine siseduze lapha.